Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bababaza isihluku ukushona umuntu oyedwa engozini yemoto la evele yaphaphalaza phezulu kwebridge yayothanqazeka phansi. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ushona umuntu oyedwa emveni kwengozi eyenzeke emgwaqeni ku N1 endaweni yase Centurion la khona imoto ebebehamba ngayo ivele yaphuma phezulu kwebridge yayothanqazeka phansi. Ngokusho kwabezimo eziphuthumayo bathi bafica udriver yomonto elimale kanzima babe sebemxilonga nganduba bemphuthumise esibhedlela. Ngebhadi ke obe ngumgibeli eceleni ushone ujuqu endaweni yesigameka. Abantu bathinteke kakhulu ngalodaba abadlulisa izimvo zabo khona einkundleni zokuxhumana. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo sithi tutu kumndeni olahlekwele ilunga lawo. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.